Ujesu bazalwane, uJesu iqiniso. Mawunyathela la uzwe isikhulu sebandla ukuthi uhlangana kanjani naso. Sikhona uthi unyathela nje sangweni ufike sikululele isandla. Lolu thando olubatshazwa labazalwane aluveli kumuntu. Ugonwa yilesi sikhulu sithi kade ngakulindela wonke udilika isono udilika isifo ulahleka ubuqili uhamba amanga uhamba ukuzenzisa uhamba ukungahloniphi uhamba indelelo ngoba lesi sikhulu uma uhlangana naso sishintsha mina sishintsha wena akwenzeki unyathele kule ntaba ubuyele emuva unjengoba unjalo ngoba kukhona umuntu okhona igama lakhe uJesu uye lonke bazalwane lithi iBhayibheli uyiwundlu likaNkulunkulu elisusa izono zezwe siqhamuke emabandleni ethu emasontweni ethu la kunabakhokheli kunogosa uyayibona angazi ukuthi kusho ukuthi lento ethi gosa ngoba uye ngizwe ngabasonta lakogosa.